uNkulunkulu umusa uNkulunkulu umusa Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngimusha nje impela sha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ngizelwe nje born from above. Amen. Ngizelwe uNkulunkulu nezwi lakhe. Yeah. Amen. Amen. Sekuphileni okusha. Yeah. Ngihamba. Amen. Amen. Ngikuye. Amen. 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 Cha, uma uMtsele. Amen. Amen. Ngindodana yakhe. Yeah. Amen. Hey. Ukuthi ukuba umntwana wokunye. Yeah. Ukuba sekudodaneni futhi okunye. Yeah. Amen. Emntwaneni sukungazi lutho. Kodwa mawusuyindodana suke sewukhulileke. Amen. Sewuzazi nezinto zikababa. Amen. Amen. Hallelujah. Kanti umntwana nje njengomungu akazi lutho. Yeah. Amen. Umntwana nje uyakhuzwa. Amen. Hallelujah. Nasengiyindodana basabani. Yeah. Ngizelwe nje uNkulunkulu.
Amen. Hallelujah. Amen. Wasuswa nento eyayimbozi. Ngasithola ibhlungu. Ngingaboni. Amen. Noma ngingakaboni ke konke. Yeah. Amen. Inkosi yangisiza nje ngibone. Amen. Ngiyabonga nje ngaloko uNkulunkulu ukuthi konke okufundiswayo inkosi yangisiza. Amen. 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 Siyabonga uNkulunkulu nakulo suku asenzele lona oluhle kangaka bazalwane. Amen. Ngifundile nje bazalwane ukuthi kumele ubonge noma ngabe ngathi isimo siyaphambana ubonge. Amen. Gcina isuka nalento oyibonayo. Yeah. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngosuku oluhle bazalwane. Sibonga ukuthi siphila kuye. Amen. Asisayiphileli thina kodwa sekuwuye ophila kithi. Amen. Ngazidla nje ngayibuka ngathi hawu kodwa uNkulunkulu yazi le ndaba yokuthi wehle wena nendodana yakho nize umuntu. Nangicabange nje mina. Ngoba mina ngangingekwazi impela ukuphila uNkulunkulu engekho. Amen. Impilo yami nje yonke idinga yena. Yeah. Amen. Ngibingelele abazalwane bonke amadodana onke. Yeah. kaJesu. Ngibingelele Nkosi yami lo mhlaba omusha siphila kuwo. Yeah. Sithi sisemhlabeni kodwa sithathe nje sibeke emhlabeni wethu. Amen. Yeah. Amen. Ngiyabuka nalomhlaba bazalwane kusho ukuthi nje unento enkulu evimbile yabo ukuthi hayi laba la. Amen. Yeah. Thina sila kunento emhlabeni ngithi bese nje kuba nento elapha nje kithi. Amen. Yiko singasasho nokuthi haba basivikele. Amen. Ngoba vele sivikelekile. Hallelujah. Amen. Ukwazi. Amen. Noma ngathi uyasaba vele uthi baba ngiyabonga ukuthi ngivikelekile. Amen. Ungasathi baba ngivike. Baba ngiyabonga ukuthi ngivikelekile. Hallelujah. Amen. Thatha nawe umuntu omusha. Kulomhlaba nje wena ngena emhlabeni. Hallelujah. Ungena ngoJesu ke emhlabeni. Amen. uJesu nje ngokufa kwakhe. Hallelujah. Ngokufa kwakhe ayethuneni wayelande nje thina bazalwane. Ileli ivangeli. Amen. uJesu wafa wavuka wasevuka nekuphila kwethu. Hallelujah. Sibingelele uNdodana ekhona egameni likaJesu. Indodana kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uthe indodana phinde abe. Hallelujah. Siyabingelela intombi zonke siswami lapha ngiyabingelela. Bingelela hallelujah. Ubuyile hallelujah. Amen. Sibingelela sisi. Amen. Baba kanye noma edodaneni sikubo. Hallelujah. Masasho isibingelela baba. Ask God. Sazofuna. Amen. Hallelujah. Kodwa bona bazalwane baseyiba abazali bawobaba. Njani. Ngoba kuzosuke bese kuphele i-respect. Hallelujah. Kodwa siyomthemba ukuthi noma kungangeke kusasho ubaba mama. Hallelujah. Kusho ukuthi izoba khona ngempela still i-respect. Amen. Jesus. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu nje ngikholwa. Angazi ukuthi uhlelo bese kuhambe waba kuphi. Ngiyacela bazalwane esikhathini samanje abazobonga nje uNkulunkulu beze ngaphambili egameni likaJesu. Onokumbonga nje uNkulunkulu. Hallelujah. Uzosho nje ukuthi nami ngosami indodana.
Amen. Amen. Hallelujah nje. Amen. Amen. Hallelujah. Likhona bazalwane ukuthi abazobonga uNkulunkulu uTando. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyamthanda asibantwana bethu. Amen. NoJesu futhi uyanithanda. For the fact nje ukuthi nizelwe yithi. Thina sikholwa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kukhona phela umntwana avele azalwe nje la azalwa khona bazalwane ayisokolele uNkulunkulu. Hallelujah. Azafike ke kuyi. Noma efika kuye tembuka bazalwane ukuthi noma usufikileke kuye uNkulunkulu uqala uthi ukuduka uyokhonza la ngamele ukhonza khona. Kunamanzana khona kunani yakhona. Angithi vele awuzelwe kule covering yomzali okholwayo. Ngiyabona kubaleka kanjani bazalwane. Amen. Amen. Bantwana bethu siyanxusela nani ukuthi nifike ebudodaneni abangabafisi. Hallelujah. Amen. Siyamnxusa nje uJesu wethu ukuthi awubaba basiza abantwana bethu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Uyazakela. Hallelujah. Sizobonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Bazanami wozani. Wozani uNkulunkulu wenza okukhulu. Empilweni kwethu. Amen. Amen. Sidlula ngikufanele sikhulume ukuze izinto zenzeke. Njalo ukhona. Uthi siyakholwa ngakho Siyakhuluma. Siyakhuluma-ke bazalwane njengoba ngifungele lo baba nje. Balelendi le. Ungambela sikhulume ngayo ukuthi nje una nje ngiyake ngambulekela le nto mhlawumbe kwaku-2024 ngimbulekelwa nje ukuthi uNkulunkulu wenza umhlaba wakhe emhlabeni. Yazi kwasho ukuthi akho into-ke engangingathi mhlawumbe ngigcina ngichaza lapho ukuthi ngithini ngoba akukho engangikufundile ukuthi lento engiyikhulumayo ngiyifundaphi kodwa ngiyayivulekele nje ukuthi uNkulunkulu wadala umhlaba emhlabeni. So-ke bazalwane nje ngisukumela nje nami ufakazi ubonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi nisakholwa umntwana kaNkulunkulu. Ngiyabingelela mfana wami Samukelo, siyajabula kakhulu. Usukhona ekhaya ususifica nje sesikhonza kade sakhonza ekhaya lakini. Sithengela nalabo wasitshela ukuthi uSamukelo usithengele umata lapha kuzoba kuhle. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Amen. Nawe akubusise nakuthwale njalo emsebenzini wakho uphumelele. Amen. So nje-ke bazalwane nami inhliziyo yami nje isukumela nje ukujabula nje ukubonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu ungenzele umusa nami ekukholweni kwami bazalwane. Ngaze ngafinyelela kuletho engifinyelele kuyo engiyizwa la phakathi kwami. Ngoba umuntu khona into ayizwayo manje la phakathi kwami. Uthi noma uhleli uzi ukuthi ikhona le ntokozo manje. Ikhona le njabulo bazalwane ngizofakaza nje lokho ukuthi ngibe nje ne-moment yami nje noNkulunkulu ngizwe ukuthi ngijabule phakathi kwami. Jabule umusa uNkulunkulu angenzela wona bazalwane ngoJesu. Ukuba manje la uNkulunkulu asengikhanyise ukuba ngime khona. Ngazi ukuthi la ngikhona ngomusa. Konke kungumusa. Akukho okusetshenzwe yimi nengisazokusebenza. Ukuba kuthiwa ngithola ukuphila okuphakathi. Kodwa bazalwane ngifakaza nje ukuthi uNkulunkulu makuthiwa wanikeza ubufakazi bokuthi ukuphila okuphakathi umnikile indodana. Kuthiwa-ke ngakho-ke lowo nalowo okholwa yiyo wamukela ukuphila okuphakathi.
Ngibonga nje lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu ayambulela indaba kaJesu empilweni yami. Ngamukela uJesu bazalwane. Ahamba naye uJesu bazalwane ngimamukele kukhulunywa nje kanjalo. Kodwa manje uNkulunkulu waze wafika la eyikhanyisa khona le ndaba ukuthi hey yazi lokhu ukuthi mawamukela uJesu wamukela ukuphila okuphakade. Yes. uJesu uyikho ukuphila okuphakade kwabantu. Mawamukela yena wamukela ukuphila okuphakade. Not ukuthi usazokwamukela ngesikhathi esithile, but the moment inhliziyo yakhe ivulela uJesu wamukela ukuphila okuphakade. Yayisiyakhanya ke lento bazalwane. Ngoba bazalwane singofakazi bokuthi ziningi izinto ebesingazazi zingakhanyile phakathi kwethu ukuthi kanti uNkulunkulu wayemisa indaba enkulu kangaka ngomuntu kulesi sikhathi esiphila kuso ukuthi okholwa indodana unokuphila okuphakade udlulile kufeni wangena ekuphileni. Amen. Bazalwane ngakhonza ngelilanga umama uNgomezulu wathi kunomgodi abantu abangakholwa ungazathi kunomgodi nje omkhulu ngoba kuthiwa umuntu mayengakholwa uhlele ebumnyameni uhlele kufeni. Amen. So manje mangabe umuntu esekholwa ke samukela uJesu uyaphuma kulomgodi. Uyaphuma kulomgodi, uyaphuma kulokufa uthi wadlule kufeni. Amen. Hayi bazalwane asigeje ukufa akushiye nje ngabantu uphuma nje eceleni kwakho. Nokwahlulelwa bazalwane kuthiwa sisayi ngisho kwahlulelweni bazalwane. Asimo nje abantu bokwesabela ukuthi ena useze ukwahlulela kazi Nkosi yami uNkulunkulu. Kodwa thina uNkulunkulu usenzele umuthi abazalwane kuba le ndaba ikhanye. Sithi uthi ufunda nje iBhayibheli uyasuzwa ukuthi iyakhanya manje. Khona izinto ezikhanyayo manje bengade enangifunda nje okunye ngise ngikweqa ayi angiqondi ke lokho. Kodwa manje uNkulunkulu into ayenzile abazalwane izomfakazela nje ukuthi ena uNkulunkulu usenzele into enkulu bazalwane emangalisayo ebiza wonke umuntu ukuthi mayeyizwa eyizwa le ndaba ifundwe endlebeni zakhe ukuthi napho uNkulunkulu akumisayo ayamukela futhi inhliziyo. Wabazalwane hayi ukuthi ingqondo yomuntu lena kodwa inhliziyo kaNkulunkulu kahle le bazalwane sifike kuyo ukhanyiselwa ukuthi sikuphi masithi sikuJesu sikopheleleyo bese kusho bazalwane sithi sikopheleleyo kodwa futhi ena kumonakala ukuthi khona singakafiki silokhu sithi hayi sesifike kuJesu umuntu ufike kokupheleleyo kodwa futhi manje khona futhi okunye sithi akukayenzeki sisakulindele ukuthi kuzokwenzeka. uNkulunkulu kwenze konke bazalwane ikuzwa phakathi kwami ukuthi kuvele kugcwale ukuthi ngithi yazi sele kungakholwa bengengizizwe ezinye indaba kodwa indaba enjengale iyaqala ukuthi yenzeke kanje phakathi kwami ngizwe ukuthi iyagcwala uyenela uthi nje complete awudingi lutho lunye nakho yiqiniso leli mana kulo kholwa yilo shintsha ngisho ingqondo yami usacabanga ngendlela kade ucabanga ngayo ucabanga kuko uyifisela yazi ukuthi ufumana umusa bazalwane nanku umusa yiwo lo bazalwane yiwo lo bazalwane ukuthi ukholwa thina asikusebenzelanga ukuthola ukuphila okuphakade asikusebenzelanga ukudlula ekufeni asikusebenzelanga ukungayi kwahlulelweni asikusebenzelanga kodwa yedwa owasebenza lo msebenzi uJesu lo esithi masimamukela konke lokho sidlule kukho kungabe kusabalelwa kithi njengabantwana bokulahlwa kodwa kubalelwe kithi njengabantwana bokuphila bazalwane. Nkosi yami iyamangalisa lento ngeke ngize ngicabanga yazi uNkulunkulu wezimangalisa uthe sezulwini ebekithi
sithi sisezulwini nathi izwi lenkosi ithi ukuphila kwethu kufihlwe kanye noKristu uNkulunkulu. Sithi sibe sikhona futhi ebekithi khona la lento iyashintshana yathi. Kwenzeka isimangaliso wehla uNkulunkulu wazohlala kumuntu wamthatha umuntu wayohlala naye. Yeah. Bazalwane sisezulwini. Kufanele ulizwe izulu lapho. Lo muzi ukhulunywa ngayo iSiyoni. Kuthiwa size entabeni kaNkulunkulu. iSiyoni bazalwane iJerusalem elisha. Kuthiwa lehle ezulwini lihlotshisiwe. uJesu bazalwane lo. Yini emisiyifunayo? Sisafuna ukubona indlu enkulu ecwebezelayo eyakhiwe ngey'nkathi zegolide nani bazalwane. uJesu lo bazalwane. Lo esamamukela bazalwane. Wangena ey'nhliziyweni zethu. Ngiyafakaza nje bazalwane, ngifakaza nje into engizwa phakathi kwami. Amen. Angikhonzi kahle. Kodwa nje ngizofakaza nje lokhu kumnandi engizwa phakathi kwami. Injabulo engingakaze ngizwe bazalwane phakathi kwami. Yo, enkulu bazalwane. Ozwayo ukuthi nje uNkulunkulu uvela ugcwala ukubonga. Ufike la ugcwala khona ukubonga nje ubongile. Ulokhu ubongile. Yazi ukuthi yena nezimo nje ey'phambana nathi. Maze kufika nje walokhu uhlala ubonga nje. Athi phela amandla nathi. Phela amandla. Azi ngibhekene nesithutha. Isithutha phela lesi. Sihlala sibonga. Ngithi ngiyafika ngifika ukuthi lo muntu uyabonga. Mbongani? Ngoba mina ngifuna ithuba nami ngeke ngiyitike ngaye. Bazalwane izimo ey'phambana nathi. Nazo ivala iphela amandla ukuthi lapho phela amandla emisiwe. Ngoba lokhu ngiyibongile nje Nkosi yami uJesu ngiyabonga. Ukuthi wena wafa ngenxa yami. Washona phansi wambela wavuka. Wavuka kanye nami Jesu. Ngiyaphila phakade. uJesu uma ephila phakade nami ngiphila phakade. Ngoba phela uJesu uphila kimi. Ngamamukela abazalwane uJesu uphila kimi. Bazalwane ngifisa ukuyizwa njalo lento abazalwane. Imnandi bazalwane kakhulu. Iyaduduza. Ubumnandi obumangalisa abazalwane nje. Bekuyilokho nje abantu abasho ukuthi nje uNkulunkulu sengathi anganisiza nani. Silokhu nje sithi kancane sonke bazalwane kusekhona kusekuningi okufanele sifinyelele kukho. Njengoba manje isasondla kanjena siyeza ukuthi hayi sisaqhubeka sisahamba bazalwane okwethu nje ukuthi nje sithobe silalele sifunde sinike isikhathi sokufunda. Kuyamsiza umuntu ukufunda noma sekufundiwe la endlini kodwa nje ngiyizwe nami kungisiza bazalwane ukufunda. Ngithi noma ngithi ngiyafunda ngenza ama-references nayi nendaba isichazwa kahle lana nendaba isichazwa kahle lana uyinika nesikhathi bazalwane ngifunda iBhayibheli lami uyangisiza bazalwane kuyangakha kakhulu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Uncane ukubonga kwethu bazalwane. Besike sisho sihlabelele sithi kuncane ukubonga kwami kanjalo sihlabelele kodwa khani ngiyizwa lento manje. I mean it now. I mean it. I'm not singing it, but I mean it. Ngoba ngiyayizwa iphelele phakathi kwami. Iphelela nje ukubuka nje umuso ongaka. Umthatha nje uyothiwa lekhahla. Engcebeni yasezulwini. Uyothiwa lekhahla engcebeni yasezulwini. Uyothiwa lekhahla besike sisho bazalwane sithi sisebenzele imiqhele. Ukwenze konke uJesu umfana wami. Konke okwakho nje Jesu. Hayi nami ngigwili. Jesu ngigwili. Ngoba wena usebenze konke. Wasuphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Laphakanyiswa igama lakhe. Ngigwinye nami Nkosi ngihlale kuwo. Ngizohlale kumnandini entokozweni epheleleyo. Uzungile umnandi. uJesu bazalwane phela yena ungumqhele wethu. Akamqhele sisebenzelayo nje. Okwethu nje elokho elikusho izwi lenkosi ukuthi ngaphandle kokholo akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Ilokho bazalwane okwethu nje kulesi sikhathi uNkulunkulu asinikeze sona. Ilokho
Ngiyabonga bazalwane egameni likaJesu ninkolele bekufakaza nje ngithathe njengokufakaza nje konke ufakaze konke lokho mhlawumbe ngalibhimbi kodwa nje nje phakathi kwami ngigcwele nje ukuthi ena ufakaze ngale ndlela nje osekwenzeke ngayo. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Ngiqaleke bengisendlala nje. Uzwe nawe inkundla uthi ole nkundla kahle hle. Ngihleli nabantu abahlele ezulwini. Ngisafuna ukubonisa lokho ukuthi hey ngihleli nabantu abayingozi. Labantu noma becela uNkulunkulu abasathemelezi sebeyaxoxa naye. Ngoba bayazazi ukuthi bangobani. uMose phela ngesikhathi engena efwini wayolanda izinto uNkulunkulu okufanele uNkulunkulu amnikeze zona azozenza. Uthi uNkulunkulu kokunye kwezinto uthi hamba uyobeka nanti ithabanakeli lami phakathi kwabantu ngoba mina uNkulunkulu sengizohlala phakathi kwabo. Niyezwa bazalwane. Amen. Kusuka lapho uNkulunkulu akaphindanga wasuka. Wahlala nabo njalo. Wayehlale khona. Wayehlale khona. Asambeke sofunda lapha. Sizwe le ndoda le. uPaul ungomunye wabantu bazalwane okhuluma indaba ezingezwakali. Ezihluphayo kakhulu eziwahluphile amakholwa. Uma ebhoka nje amakholwa asuke ebhoka kakhulu ngencwadi kaPaul ngoba bathi uPaul ubani umpostoli wabezizwe okungukuthi umpostoli wabo. Manje ke lo mpostoli wabo ubuya khulume ilanguage ethe ukuba deep bese bengamuzwa bese besho okunye uPaul angakusho. Ngifuna simlalele kahle uPaul esakhuluma nje kubhala uLuka inyanga the physician encwadini yezenzo lapha ku physician kulokho ungakusho kahle. Yes. Okay. Lapho Exodus 4 lesikhathi abantwana baka-Israyeli behamba endleleni. Yes. Kwaye kwaba netende lehlangano. Lapho ku-34 Exodus 4:34 uthi-ke ifulasi lisibekela itende lehlangano. Nenkazimulo kaJehova yagcwalisa ithabanakeli. Awuzwe. Siyabonga ndaba zethu. Uyayizwa la ukuthi itende lokuhlangana uNkulunkulu athi uMose akazolugcumeka. Kuthiwa ke inkazimulo yezanjani? Kuthiwa ifu la okokuqala nje kuthiwa ifu lezanjani? Lasibekela itende. Ukusibekela kwetende lisibekelwa yifu baba kuphi? Babe sezulwini. Babe ngene ezulwini uNkulunkulu ebamfinya kuyena. Kuthiwa ke uma esebafakile ezulwini wasebabhabhadisa ngenkazimulo. Hey madoda. Kuthiwa nani bazalwane? Kuthiwa munye umbhabhadiso enibhajadiswe ngawo. Hayi lo wasemfuleni kaJohn. Kodwa umbhabhadiso ningeniswa kuphi? kuJesu. Usiyayibona ke le ndaba yokungena kuJesu ukuthi kungenwaphi. Makuthiwa konke okudala kwezenjani? Udlulile. Bheka manje sekuvela uma umuntu ekuphi. Ngamanye amazwi kuKristu kuyangenwa ngokukholwa. Asisenzi manje physical. Uyabona izinto ezenziwa enyameni sesihlukene nazo.
bona bahlele etendeni umzalwane olinikezwe uNkulunkulu wathi nanti itende hambani niyohlala kulo elokuhlangana. Hey leli tende lokuhlangana. Uma sebehlangene kuleli tende benze njani? Benze njani etendeni? Bahlangene. Ngamanye amazwi yini ukuhlangana? Omunye uqhamuke lapha ya eyitshe. Nomunye waqhamuka lapha eyitshe. Bonke bazohlangana. Abasiyona indlu bengakahlangani. They are not the oikos. Igama ke leli elithi indlu. They are not the oikos. Igama lesiGreek. The oikos tau theo. That is the house of God. La uNkulunkulu esezohlala kuphi khona. But before this oikos tau theo kufanele kuqala kuzoza ini ifu libasibekele bese phakathi kule oikos kungena inkazimulo igcwale bese kuthi laba bantu abala abaqhamuke bengama individuals bezitini bezokwakhiwa. Yini itini? Itini i-oikia. Oikia. 0IKIA. Oikia. That is the physical individual coming to the oikos. Physical individual, a biological person coming to the oikos. This oikia, the oikia is walking to the oikos. The oikia, the individual. Oikia is OIKIA. That is the individual. This individual comes to the oikos of God. Tau theo. The oikos of God. Tau theo. Or theo. Khuluma Greek namhlanje. Yeah. Uwe lo shubisayo. Okay. Uma ke umzalwane ezivangeli ugijima eze kuphi kwabanye ahlanganyele nabo kube khona kuthiwa yini lokho i-fellowship. Yes, kube khona i-fellowship la khona ni fellowshipa. Ngamanye amazwi omunye unikeza omunye inkonzo egcwele kuye nomunye uyaresponda ngenkonzo egcwele kuye. You are sharing, you are this relationship is sort of a partnership la khona omunye nayo unotho nomunye unotho lokukhonza omunye ukuba omunye azafinyelele enkonzweni ephelele. Ngifike kanjani la ngikho. Okay, now sesinani ke manje sine individual ithi angikwazi ukuba umzalwane ngedwa, the oikia. Angikwazi ukuba umzalwane ngedwa, kufanele ngiyohlangana nabanye bese kuphuma ini i-oikos. Nakhiwe kanye nabanye. Siyayizwa le? Nakhiwe kanye nabanye. Awakhiwe wedwa as the okia,
but wakhiwe uma usuhlangene nabanye seniyini i-oikos, the oikos of God. Ansisho sonke ngaleli gama leli, oikos tau theo, oikos tau theo. Okay, that is the house of God. Now bese kuthi ke uma sekufike lapho, the oikia, the physical individual, uyeza uzwa indaba yenkosi, uyababona bakubo, kwakheka ifamily. That is the community. Uqala community. That oikos is the community of God. Ngoba uNkulunkulu bazalwane kusukela kwaIsrael akafunanga umuntu, ufuna umuntu as the oikia, bese ezomhlanganisa nabanye, bese bezoba yi-oikos. Bese kuba khona uNkulunkulu ofanele akwenze. Yini ke lazo yenza uNkulunkulu? Uzokweza the oiketerion. This oiketerion ukwembatha manje indlu evele ezulwini. Uyalizwa ithende, nanti ithende the oikia. Yabo? Ithende i-oikia noma i-oikos. Uma sekuyi-oikos ngoba sekuyi-community, sekunabantu ngaphakathi, uNkulunkulu uyalemboza. Ulemboza ngani? Ngefu. Yini ukwemboza le oikos ngefu bese egcwalisa inkazimulo? I-oiketerion. Oiketerion is O-I-K-E-T-E-I-O-N. Oiketerion. R-I-O-N. Oiketerion. Yini ke lokho? Yitende eselinenkazimulo uNkulunkulu usehleli khona. Bese kuba no last one. Last one uthi uma uNkulunkulu into chapter chapter 60 chapter 14 angisazi uverse bani la khona okukhulunywa khona ngo-abort la u-23 ya Phuthumani 14 uJohn 14 verse 23. John chapter 14 verse 23. Yes. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Akekho phethela isingisi, siyokuza kuye. Ubani lo? Lona oiketirio. I mean oikia. Uma umuntu engithanda uzokwenza njani? Uzogcina izwi. Uma isegcine izwi bese uNkulunkulu the oikos akha i-oikos yakhe yabo bonke abagcine izwi. Kube nendlu yakhe ke manje la uNkulunkulu azohlala khona, but before azohlala kuyo uqala inikeze ukuba ibe sezulwini, ayimbese ngefu, agcwalisa inkazimulo. Bese ke uma esenze njalo besenza lento okuthiwa ke now God and Christ is abiding, is indwelling permanently. Yini ke leyo? Ngelokhu ngesiGriki toiketerion. Toiketerion. Ise ukara is the permanent
indwelling of God. Where God will never leave nor forsake you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ka toiketerion. Seniyakwazi ukubhala lo. Ka toiketerion is K-A-T-O-I-K-E-T-E-I. No. Keterion. R-I-O-N. Siyafana naloya keterion. But lona sithi ka toiketerion is the permanent situation where God indwells the what? Indwells what? Where God indwells the oikos. God indwells the oikos. Bese ke nihlala noNkulunkulu forever phakade. Kukuphi konke la okwakhiwa khona lo muntu loqhamuke eOikia waze wagcina eseyini ese iOikos wagcina eseyikaterion wagcina ese isakhiwo la uNkulunkulu ehleli khona permanent. Ukuphi lapho? UKristu. In Christ. When a person is in Christ, he is a new man. He is a new creation. Yini yonke le? Lento ithi uNkulunkulu ngithe njalo ngichuluzwe uMamtsele benoMamgazi. Lento ithi uthi uNkulunkulu ngiyokuyibiza indodana yami kuphi eGibhithe. Ngamanye amazwi uma labo uNkulunkulu esebenzile baba yiOikos khona into abanikeza yona akhipha umoya wakhe kuye awuhlanganise nowabo ukuze bona manje baphenduke babe yini babe indodana ngoba sebe nomoya kaNkulunkulu usebazele. Nayibamba yonke le. uNkulunkulu wenza lento okuthiwa uzoyizwa kalula wena. Wenza icorporate. Wenza abantu abaningi ubenza baba yiunit eyodwa. Ubenza baba indodana yakhe. Uma uNkulunkulu ebhabhadisa ibandla akabhabhadisi ama-individual njengabantu abathatha ibandla balilayisha emavenini baye nalo emfuleni beyogcubuza umuntu ngamunye badlala ngawe njalo ngoba awukho lo mbhabhadiso. uNkulunkulu into ayifunayo ufuna that unity, the oikia izokwakhiwa omunye akhiwe nomunye bahlangane babe into eyodwa kuNkulunkulu. Athi mase bakhiwe bese bebhajadiswa kuJesu as one person. Njengo-Israyeli okuthiwa wonke uIsrayeli wabhajadiswa efwini. Neza bazalwane. Ngesikhathi ebhajadiswe efwini angithi ukhona lo wayebahola kwakuthiwa ubani? uMose. Kuthiwa babhajadiselwa kuMose. uJesu mayefika naye babhajadiselwa kubani? Kuye uJesu. Asakwazi-ke manje ukwenza okunye ngoba sesiyona iOikia.
Seqediwe ngesikhathi ufika ukholwa wamukela ivangeli ufika uyisitini njengoba yithi uPaul nina manje kanjani aphilileyo yenzani njani sondelani nizokwenzani nizokwakhiwa kanye nabanye nizoba yini sakhiwo oikos of God the oikia tau theo bese ke mase kunjalo bese uNkulunkulu eyapha afaka umoya wakhe kubantu asebeyindlu asebeyunit ababhabhatisele endodaneni yakhe abafake kuJesu bese ethi uJesu bonke abalizwile izwi likaBaba uBaba nami siyokuza sizothi abode indwell ka toiketerion. That is the permanent indwelling. Hey, kunzima leshi. Now ke indodana iqhamuka lapho ke. Akasekho umuntu oyi-individual. Yini individual la? Oikia. Akasekho manje oyimele. Bonke abantu sebenziwe. Ma befika bengama-oikia bayahlanganiswa kuqala bakhiwe bese beyabhajadiswa. Gcwalisa inkazimulo kubo. Bahlale ezulwini. Bese uNkulunkulu nendodana bayehla bezokwenza lento okuthiwa ika toiketerion. Hawu sengiphindile uzwa kahle. Ka toiketerion. Wagcina ufundisa ingane lapha esikoleni ukuthi ka toiketerion. Bese ethi ke lo mzalwane uPaul the same mzalwane. The same mzalwane. Eke nifunde le ndaba. Yona le ndaba okaToiketerion ukuthi ikuphi yona eBhayibhelini. Niyayibona ukuthi ikuphi. Kade seniyikhotha nje. Woze uzokwakhiwa nabanye. Noma umgazi ade seyikhotha lapha ku 40 Exodus 40 verse 30 35. Wavele wakhotha yona le ndaba. Wangifaka futhi kuyo. Ayi wena. Hayi. Bengithi ngiyaphuma kuyo. Kodwa ke sengiqedile. Sengiqala isigaba sakhona sesibili. Secaca ukuthi angithi last week sathi efweni sachaza ifu. Asithi sesizokhuluma ke manje sesi i-unit kuphi khona eJerusalem. Uyabona sesiqedile nale. SiseJerusalem manje sisezulwini. Phela kuthiwe izulu noma iJerusalem lizokwenza njani? Lizokwehla. Lehle lize kubukhona emhlabeni. Okay. Uma selehlile iJerusalem yini leyo lokho kwehla yini lehlile? Nathi igama lakhona ka not uka but oiketerion. I-oiketerion ingubo yethu evela from above sizoyembatha. Iyo ke le esiyembathayo i-oiketerion. Mase siyembathile bese kuza ke manje ika-toiketerion. Yini ke ka-toiketerion? Permanent indwelling of God, where God is indwelling that oikos. Eqala yembathiswa yabhajadiswa. Oiketerion yini oiketerion? iJerusalema elivela phezulu enilembathiswayo nonke
ngamanye amazwi the whole oikos yembathiswa leyo ngubo leyo. Uma iseyembathisiwe seyibona uNkulunkulu ukuthi siyembethe ingubo bese kwenzekani? Eya indwela, kwenzeka toi keterion. Now laba bantu ke manje yikho ke lokho kushiwo uMoses uthi sizohlala kule ntaba, asikwazi ukuhamba kule ntaba singakayi receive toi keterion. Bathi sizohlala kule ntaba le. Yiphi le ntaba le? Enye nje yintaba. Kodwa intaba thina esihlala kuyo intaba kaJehova. Intaba kaJehova sathi ubani? Khona umuntu okuthiwa intaba kaJehova ubani lo? uKristu Jesu. That is our mountain. That is our mountain. Yabona nje lokhu ukuthi abaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 yikho ke lokho sikhuluma ngakho. La khona sesi indwell bese kuphenduka lo muntu eba isidalwa esisha phakathi. Ayikho enye process ephinde yezeke lapho. Eyokugcina lo process leyo. Le process le ile process eshintsha intombazane ibe isana, ishintshe umama abe isana, ishintshe indodana ibe ison of God. Kungabe kusababikho manje onjani owesifazane nowesilisa. Bonke labazalwane bafinyelele manje ngoba they are all made a kingdom. You are made what? A kingdom. Okay. Sazi mhlawumbe uzwile uphandle lendaba yakho sesiyiqeda. Okay. Awufunde ku verse 2. Ku verse 2 ku chapter 2 waseKorinte chapter 5 verse 2. Asikakamfunde njalo izenzo. Ngisaya khona. Yeah. Chapter 5 verse 2. Yeah. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. Yiphi le ndlu yethu yasezulwini esibubula sifuna ukulanyiswa nayo? Enisho ngegama lakhona namhlanje. Ioiketerion. Siyabubula. Sikuphi khona? Sikulendlu. Yiphi lendlu? Yes, kwakububula labaya indlu kaMose isekhona. Khumbula ukuthi njoba sithi oikos le kwakukade kukhona ioikos kaMose. This one is the oikos of God. That one was the oikos of Moses. So ke bakhishwa ke endlini endala bazofakwa endlini entsha. Okay. Ayike ngifuna ukuyishiya kanjalo ke lebengiveza nje lapho bese siya kuba say verse 2 verse 19 and 20. Chapter 2 verse 19 and 20. Yes. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe leguma. Niyezwa ke zonke manje into ezihlanganisiwe yini le engasekugcinene nizwayo.
nakhiwe kanye nabanye anisesizona ini ihambi. You are not those individuals anymore. What are those individuals? Oikia. Senakhiwe manje naba yini? I-oikos tau theo. The oikos tau theo. Okay? Now, uma senakhiwe phinda futhi ufunde. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi. Nina ke abezizwe anisesibona abafokazi kulendlu nezihambi. Yes? Kodwa senimbuso munye nabangcwele. Senimbuso munye nabangcwele. That corporate. Akasekho umuntu manje oyimele oyisihambi la. Kodwa senimbuso munye nawo nobani naba, you are one unit. You are the son of God. Jesus. Uqedile? Ningabendlu kaNkulunkulu. Ningabendlu manje kabani? kaNkulunkulu. Anikhuluma ngalelo limi. You are now the oikos tau theo. Seningabendlu ba ekabani kaNkulunkulu. Yes, qhubeka. Phela lapha. Verse 20. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Nakhiwe seyinatshenwa ke manje ukuthi ukuze nibe le unit ingoba nakhiwe phekwani kwesisekelo sabapostoli 1 nabaprofeti. Yes, uKristu Jesu uqobo lwakhe. uKristu Jesu uqobo lwakhe eyini? Eyitshe legumbi. Shuthi laba enakhelwe phezu kwabo kukhona the chief cornerstone, kukhona the founder that laid his life ukuba ayakhe lendlu. Lendlu mase yakhiwe is the oikos of God. The architecture yakhona kusho njalo. So science. Unqondo wala owakha lendlu uyilo uJesu okuthiwa uchief cornerstone. Kwasekuthi abapostoli basimema sonke thina manje aphilile ukuba sizokwakha kulesisekelo abasileyayo. They are laying the foundation abapostoli nabaprofeti benkosi uJesu. Kuthiwa ke thina sizokwakha. Kuthiwa uma sifika sakha asisakwazi ukuqala sibeke esinye isisekelo. Sekuyilesi kuphela. Qhubeka. Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe legumbi. Verse 21. Yeah. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Kuthiwa kuhlanganiselwe kuye ini? The oikos, the whole oikos of God is intertwined, is lithini ligama engalisho. Wakhelwe kuye lesakhiwo sisuka kule foundation. Yakhelwe kuKristu Jesu. Ngamanye amazwi uma kuthiwa uma umuntu ekuKristu kuvela isakhiwo esisha. Anisakhelwe kwezinye izinto nani manje ngoba nani senisondeziwe nazohlanganiswa nabangcwele enibafica sebakhele khona.
ababakha futhi bengabapostoli benkosi bakha bethunyiwe ukwakha ukuze thina singasakhi sifike singene esakhiweni. Phinde 21 Verse 21. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Uma sibheka ensimini eEden kuthiwa insimi the Eden yayiphezulu esiqongweni sezintaba. Iyithempeli uAdam engumpristi kuyo ekhonza khona. Niyazwa bazalwane? Uyalibona ithempeli? Nanti ithempeli lapha kaAdam. Ukuphi uAdam sensimini? Insimi yini? Ithempeli. Uma sidweba sisuka ekuqaleni sihamba nalo lonke iBhayibheli silokhu siwabona amathempeli nanti lika Solomon. Phinde futhi libhidlizwe lika Solomon uqhamuke elinye ithempeli elakhiwa obani? ONehemiya noEzra ngesikhathi sayiphi inkosi? La inkosi la okwazalo lokho uJesu azalwa kubusa yona Herod. So laphinda lelo thempeli lenza njani? Lakhiwa lelo thempeli elibhidlike kwavuswa zase ziyavuswa inganga. Kuthiwa laba lihle kakhulu lelo thempeli. Yini njalo lelo thempeli? Indlu kaNkulunkulu. One unit. La khona abantu bezoza khona bezokhonza uNkulunkulu khona. Amen. Laphinda nalo uPaul ke siza kuleyo ndaba leyo uPaul ke manje uqondene naleyo ndaba leyo. Sizoyithi nayo siyichangathe siqhubeke nawo ngeviki elizayo. Amen. Liyawa nalo leli thempeli. Uma liwa uqala ke leli thempeli esikhuluma sesiyilo manje. Amen. Okuthiwa ke mphindi 21. Hey le ndaba madoda. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Leli ke ithempeli elingcwele enkosini kuthiwa likhule libe yini? Isakhiwo sonke sikhule. Isakhiwo sonke senze njani? Sikhule sibe yini? Elingcwele kuphi khona? Enkosini. kuKristu Jesu. Jesu. Verse 22. Yeah. Uthi okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Nani nakhiwe kanye nabanjani? Nabanye. Anisesibona okiya. Senakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yini? Nikhule nibe yindlu kaNkulunkulu kamoya. Not physical anymore. Abantu ke bathanda physical. Bathi abantu ithempeli lisazophinde lakhiwe futhi. Lokhu Paul akushoyo kusho ukuthi umsangano. Nakuba abantu bethi umpostoli wabezizwe uPaul kodwa abamuzwa. Ngoba bathi bona njoba libhidlikile leli thempeli ngo70 AD usazophinda uNkulunkulu noma amaJuda akhele inye ithempeli. Kanti uthe uNkulunkulu akase ukuphinda ahlale kuphi khona? Akhiwe ngezandla zabantu. Kodwa useyohlala kuphi? Useyohlala kumuntu, imuphi lo muntu? Jesus. No, it's not you. Indlu nina nonke nakhiwe nakhelwa kulesakhiwo nakhula naba indlu kamoya. Iyo ke lo muntu lo makuthiwa useyohlala kumuntu usho the son not you.
not the oikia. Hey. Niyazwa bazalwane? Anizwani? uNkulunkulu akaseyokuhlala endongeni eyintweni ezakhiwe ngezandla zabantu. Kodwa useyohlala kubani? Useyohlala kumuntu. Ubani manje lo muntu? Ngoba sesinayo umuntu uNkulunkulu. Lento leli sisinikezile equation ukuthi ubani umuntu. Umuntu yilo ozalwe ngesikhathi bonke abantu umJuda nomGriki bengena kuJesu. Waphuma umuntu munye the Son. Nibaningi. You are one unit. Bese iyakhula lendlu kuba indlu kamoya. Ongasadingi manje the physical body of Christ ukuba ibonakala ikhona ngoba kulendlu kamoya ayidingakala physicality. Niyangizwa zala? Asambeke siye kuPaul. Sizwe uPaul ukukhuluma ngani. Hey, namhlanje nathi sixoxe kakhulu uwe lo sezosijule kangaka. Funa uyizwe le ndaba yethu, uyizwe ukuthi ayifani nalutho okwaluzwe emhlabeni. Verse 10. Uyizenzo 24. Izenzo chapter 24 verse 10. Umbusi esemqhwebile ukuba akhulume, uPawuli waphendula wathi, lokhu ngiyazi ukuthi sekuyiminyaka eminingi ungumahluleli kulesi sizwe. Ngiyaziphendulela ngesibindi. Futhi ungaqonda ukuthi okungaphezu kwezinsuku eziyishumi ngiphuphukile ukuyokhuleka eJerusalema. Abangifumananga ngiphikisana namuntu, nakuba ngivusa isiphithiphithi esixukwini, nasethempelini, nasemasinagogeni, nasemizini. Verse 13. Futhi bangekuqinise kuwe lokhu abangibeka icala ngakho manje. Kepha ngiyavuma lokhu kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wawo baba. Ngikholwa yikho konke okulotshiwe emthethweni nakubaprofeti. Anake. Nanso ke la sifuna isifuna khona. Uvesi bani lo umqeda? Verse 14. Mqale futhi verse 14. Verse 14. Kepha ngiyavuma lokhu kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wawo baba. Ngiyakholwa yikho konke okulotshiwe emthethweni nakubaprofeti. Ake sifunde ngesingisi. But this I confess to you. Ugovernor lo umthetho wamacala unesipiliyoni uthi uPaul ngiyajabula ukuthi kade kwasiwajaja amacala. So uzongizwa kahle mangiyiphendulela. Uthi kuPaul, but this I confess to you. Ngiyamthanda lo this ngoba uqala phezulu uthi but this I confess. Ngathi ngiyambona esekhuluma uPaul ecikoza. Uthi ke that according to the way abazalwane babebizwa ngokuthiwa ayilaba balendlela. Njengani ningabizwa namhlanje kuthiwa ilaba balendlela ethe phecelezi okuthiwa ama full preterist. Nani ke ningabalendlela which they call a sect. Bayibiza ngokuthi i-sect, iyihlelo. I worship the God of our fathers.
useyabatshena ke manje ukuthi mina ngikhonza uNkulunkulu wobaba. Uboshiwe njalo uPaul la uzothetha icala lakhe lokuthi kuthiwa udunguzelisa isithi. Uyenza isithi ingahlali kahle. Uboshelwe lokho. Useyachaza ukuthi I want to confess ukuthi kungani ngila. Ingoba ngingwaleli hlelo. Iliphi leli hlelo? Leli hlelo lithi lona likuKristu. Leli hlelo lithi seliyindodana. Okay. Kodwa kusayiwa phambili. Okay. Ngingwaleli hlelo. I worship the God of our fathers, believing everything laid down by the law. Ngikholwa izizo zonke ezibekwe phansi umthetho. Ngamanye amazwi umthetho uthi akwenziwe lokhu nalokhu nalokhu. Uthi ngikholwa izo zonke lezo zinto. Ngamanye amazwi ngikholwa njengokusho kukaMoses. 1 and written in the prophets. Nokubhaliweyo kubaprofeti o Isaiah o Jeremiah o Hosea, you name them. Verse 15 ke. Verse 15. Nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo okwabalungile nokwabangalungile. 1 Uthi kuPaul, having a hope in God. Nabo they are having the same hope. The hope I'm having, ithemba enginalo ileli ithemba nabo abanjani abanalo. Having a hope in God, which these men themselves accept. Nabo laba bayakuvuma ukuthi balinde ithemba labo uNkulunkulu. Having hope in God. Okay? Khona lento uNkulunkulu ofanele abanikeze yona, they are still hoping for. They have not received it yet. Okay? That having hope in God, which these men themselves accept, bayakuvuma lokho, that there will be a resurrection of both the just and the unjust. Nalaba bayakuvuma ukuthi kuyoba khona uvuko lwabanjani, lwabafileyo, the dead, abalungile nabangalungile, both the just and the unjust. Okay? Now, isahamba kahle njalo usayithulela ijaji. Liyezwa naluthi, pho manje ke inkingi kuphi la? Boshelweni ngathi uPaul. Niboshelweni nina? Nani niboshiwe? Niyakwazi lokho? Nani niboshiwe? Ukhona abantu abangahleli kahle. Ngeke ngahleka ngelinye ilanga ngilalela omunye umuntu ekhonza ethi lento isiphethe kabi lento yama futurist. Isiphethe kabi, ayikho into esiphethe kabi njengale. Siyaqala ukubhekana nesimo esinje. La khona singakwazi ukuphendula ukuthi singathini kulento abayishona. Okay. Nalaba ke babe njalo. Ijaji laselindele ukuthi pho nithini bazalwane nithi nina uPaul unecala yelani icala kulento ayishona. Asiqhubeke siso. 16 Verse 16. Kulokhu nami ngiyazama ukuba njalo ngibe nonembeza ongenacala phambi kukaNkulunkulu nabantu. Uthi ke kulokhu nami ngiyazama ukwenza njani?
ngibe nonembezo ngenacala ngibe nonembeza ongenacala phambi kukaNkulunkulu phambi kaNkulunkulu nabantu. nabantu. 17 Verse 17. Kwathi emva kweminyaka eminingi ngafika ukuletha izipho esizweni sakithi neminikelo. Okuthe ngikulokho bangifumana ethempelini ngihlanjululiwe kungekho isiqubu nomsindo. lalela la uPaul uzama ukunikeza isithombe sokuthi lento eshiwo umthetho wayenza naye. Wahamba wayohlambuluka, wahamba wayokwenza ukuthi ngokwesiko lala. Yes. Manje ke nithi ngoneni ke? Kodwa asibuyele lapha phezulu ku15. Khona into ezovela ku15, ngicela uye kuIsGreek. Mamgazi. Phela wena iSgreek usikhipha ngamakhala manje. Namhlanje nekade ngikhiphisa bonke ngamakhala nofikayo namhlanje. Buyele emuva uyasazi. Sohamba endleleni lokho oikos, oikaterion. Ikatata. Okay. Yeah. Asambe verse ufunde ngeSgreek. Verse 15. Having a hope in God, which these men themselves accept, that there will be a resurrection of both the just and the unjust. Funda nje esingisini uthi khona into efanele siyithole lapha. A hope having in God, which also they themselves await a resurrection. There is about to be of just hope and the of and the unjust. Lo khunga lo othi they will la kwelami iBhayibheli lithi that which these men themselves accept that there will be a resurrection of both the just and the unjust. Buka leli gama lithi there will be, it is in the future, ne? Ngivumela nonke bothisha no engineer. Ngivumela ukuthi that is in the future. Ilapho ke laba egexela khona abantu abazalwana abaningi laba abaziwa ngokuthi bakulesi sikolo kuthiwa ama futurist. Ansenewazi ama futurist. Abantu yonke into abayi-future abayibeka in the futuristic state. La bethi khona iyokwenzeka eminyakeni esingayazi ezayo. Niyezwa bazalwane? Nithini nina nithi is it in the future this thing will be? Siyavumelana sonke ukuthi this is in the future ngokwesingisi. Ake size ngokwesiGreek ukuthi ithini khona. Ufuna ukuthini wena? Awuvumi. Okay. Sabuyeka kanjalo sobe sekuvumisa. Awusho lutho. There will be is melo. Melo in Greek, melo. Yeah, yana kuyilokhunga yakhona kuyi-strong sakhona. La ukuthi will be, ukuthi about. A hope having in God, which also they themselves await. Blessed quality, a resurrection. There is about, or there is about. Lo there is about. Who will be? Okay. Yeah. About. Amba uzobona igama elithi melo. Melo, yes. Yes. Melo. Usho ukuthini umelo? Melo about to. About after
Now Intending ngicela to come. lokho unayi lokho lapho ungibhekele igama elithi about to happen ukuthi lisho ukuthini uligugulishe lapho ukuthi about to happen about to kusho ukuthini lithini About to be. or about to be kusho ukuthini about to be ngoba ngapha lithi will be so ama futurist besethi leyo nto leyo yokwenzeka in the future esikhathini esingaziwa asizweke manje ukuthi isiGreek sona sithini about to be funa nje lokho about to the acronym about no the phrase about to be what it means Okay, go about to, which is an action or event imminent and will happen very soon is imminent is immediate is about to take place is at hand is now uma esho njalo uPaul ethi this thing will be i-resurrection yasebefile bazovuka uthi bazovuka nini uPaul uthi seku imminent seku about to happen is now is at hand sesiyazi-ke thina ubethena uJesu ngakho ubethe uJesu abayi ukulala abanye kungenzekile lokhu ungagijima lapha uMateyu 16 verse 28 yabona seziyazi akusasho mina sebazibona Matthew chapter 16 verse 28. Ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. baze bayibona indodana uJesu akakafi la bazalwane uPaul la njobe ekhuluma efakaza la uJesu sewafa kodwa naye uPaul usathi uJesu is about to come njengoba athi abanye babo angeke bakubone ngempela ukufa indodana yomuntu ingakezi njani ingakabuyi ize kuphi embusweni wayo so uPaul uyaphikisana noJesu uJesu uthele isizukulwane yani isizukulwaneni manje 24 Matthew verse 34 Matthew 24 verse 34. yeah Ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyokudlula kungakenzeki konke lokhu. uthi uJesu ngiqinisile ngithi lesi isizukulwane i-generation ithatha 40 years bese ngena enye generation so u40 years wala uJesu ngesikhathi efa esiphambanweni ku30 AD kufanele lesi sizukulwane siphile lo 40 years kusuka la ku30 AD thani ke 40 years plus 30 AD kuphuma ba 70 AD ngamanye amazwi the first century church iyona eyakubona konke lokhu lo about to be usho ukuthi yiyo ke lesi sikhathi okuthiwa sekuseduzane seku-imminent immediate to happen now uPaul mayesho ke lokho uthi ke yilezo zinto ke abangifuna ukungibulalela zona ngoba bathi bona abanye babo bathi hayi sekwedlula ukuvuka kwabafileyo ngoba yonke into yaphela esiphambanweni kanti uJesu uthi kusukela ku30 AD kuzothatha 40 year period this generation will not pass away kungakenzeki konke engikwenze njani engushilo gijima ke uye ku verse 25 khona la eyokugcina leyo sengehla ngobonto nawe lapho uqhubeka uprogress uye ku 25
Mamgaso. Kuye la ulokhu ngizenzo 24. Izenzo 24 verse 25. Yes. Esakhuluma ngokulunga nangokuzithiba nangokwahlulela okuzayo. uFelix washaywa luvalo. Waphendula wathi, okwamanje hamba. Kepha nxa ngithola isikhathi ngiza kukubiza. Yes. Qhaqhazela indoda. Yini la khuluma ngaye qhaqhazela uFelix? The governor. Okay? Verse 25. Uthi verse 25. And as he reasoned about righteousness and self-control. Urizina ngani? Ngokulunga, righteousness. Nangani? Nange self-control. Nangani? The coming judgment. Axeka amadolo ndodweni. Ngoba ijudgment yayingakafiki. uPaul ukhuluma la akhuluma khona uPaul. Kuseduzane kakhulu ngoba ukhuluma encwadini yezenzo. Incwadi yezenzo bathi ababhalayo bathi ibhalwe umpostoli uLuka inyanga, the physician. Ibhalwe esikhathini uPaul esekhona naye sewumzalwane. Angazi kahle unyaka ukuthi imuphi unyaka, sazokuchecka lokho. Ninga-checka kodwa lapho ukuthi incwadi yezenzo ibhalwe nini, ngamuphi AD. Checka lapho nsizwe. Ngifuna ukwazi ukuchecka izinto uyibonele ngokwakho. Okay. Now u25 lezi zinto lezi ezintathu nazo kunegama elithi go away for the present. When I get an opportunity, I will summon you. Now, ngifuna ufunde lapho ndaba umelo nakhona futhi ukhona. Ngibhekela ukuthi umelo uqondene naliphi igama. Ngaphandle kwesiGreek sisenkingeni bazalwane. Melo. Melontos, yeah, melontos. Coming, yes. The coming judgment, yes. Ifike ithi indaba about righteousness and self-control and the coming judgment. Melontos. Funda kumelontos wakho ukuthi uthini. Kodwa ngale anizomfica sewumelo. About going, coming, intending, with things to come. Naye about to be. About to be. Yes, about to be. Okusafanayo nakuphi? Nalapha yala sifunde khona ku verse 15. So lezi ndawo zombili zikhomba inkathi ezayo kodwa ekuphi? Eseduze. Okuthiwa ngesizulu sinyathela into zabantwana. Anisazi izulu. Amen. Cha angime lapho ke bazalwane ukuthi le ndaba yethu yonke izweni ukuthi kukhona indoda eyaboshwa. Iboshelwe ukuthi ithi uJesu seku about kuba fike. Abafileyo seku about kuba bavuke. Bazokwahlulelwa ababi nabahle noma abahle nababi. Now, namhlanje yini ekhona emakholweni? Kukhona ukuthi uJesu uyobuya mzukwane buya. Bese kuba namanya amaxoxo athi uJesu angithi bakuhlukanisa kabili ke lapha bona. Bathi kukhona i-rapture. I-rapture bathi ibandla lizothathwa lihlwithwe emafini. Bathi ke lokho kuzokwenzeka nini? Now, when
today. Uma uye esitolo kungenzeka ungasabuyi. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ingane zakho ungayihleleli ukuya esikoleni kusasa ngoba uJesu uyabuya namhlanje. Kusho ukuthi wena ungabi nawo ama-plans okubudgeta, ubudgetela ukuthi uzothenga indlu, uzothenga imoto, uzofundisa izingane, uzokwenza ini. Ungakwenzi lokho ngoba uJesu ubuya nini? Namhlanje futhi manje. Wena njalo fanele kuvuke njalo nje ungazi ukuthi namhlanje ngizokwenzani ngoba uJesu uyabuya manje. Ubone nje sekuphela usuku ukuthi hawu Nkosi usenami namanje usathi angilungise iphambeko zami. La ku grace asinayo into esiyilungisayo. Konke kuabsorbwe uJesu. Kwaba ngokwakhe. Thina sasala ne-righteousness. Amen. Njoba kuthiwa nje righteousness and self-control and the coming judgment. Laba sebethengiwe, asebeyindlu, sebengukulunga kaNkulunkulu, where God indwell, katoi katerion. Yes. Now, awukwazi ukuthi njengamanje usalinda ukubuya kaJesu. Angithi kukhona i-rapture. NgokweBhayibheli ayikho into eyi-rapture. Niyazwa bazalwane. Into eyakhandwa umuntu nje. Bese kuthiwa kukhona the second coming. I-second coming uPaul yiyo la khuluma ngayo. Eyenzeka nini? Ngo-70 AD after the 40-year period. Now, uma umuntu ethi usalinda ukubuya, yithemba lakhe ukubuya kaJesu. Lo muntu lo ulinda ithemba elingasekho. Sesedlula leso sitimela. Seledlula lelo bhasi. Seledlula lelo bhanoyi. Bonke abantu njengamanje they are in the period of Kai Keterion. Where are you now? We are in Kai Keterion. Where are you? You are a son of God and indwell. Kai Keterion. Hey, angime lapho bazalwane. Mayikhona imibuzo kumama ucela sizoyiconduct. Siku 25 past bengisho kahle impela ukuthi ngeke ashaya u1 namhlanje. Yeah. Unikezela imibuzo nje mzalwane ukuthi uye nabo emibuzweni manje inkosi ibe nawe usayiconductor. Amen.